Awu, Mnumzane Mshibe, ngabe sekhona engonile na? Ukhumbule phela umsebenzi walapha ekhaya kawujwayeli. Cha Mvuleni, awonanga lutho. Ngithi ngikubize nje siyodla inyama yedloko la ebafaneni. Hawu, hawu ngabe ngigezephi, ngigeze ngani? Hawu Mshibe, hawu phela umusa ongenzela wona angikhumbula uJonathani yilo wawubona khona enkosini uDavide. Ukuthi ukhuluma ngani? Kanti akuwena owanika uNtshangase ohafu wemayini? Mnumzane Nkosi, ungalokuthi ngibambe ngobhaledele emehlweni. Usangene kanti. Awazi ukuthi unyamba usunendodana. Ungayenza kanjani into enjalo? Hayi. Kusobala ukuthi uNtshangase uyena onibamba ngopelepele emehlweni. Ngoba wafika namaphepha la okwaba ikhampani esayinwe ubaba uMthetho. Angikuzwa Dlamini. Uthi kwenzakalani? Dingiswa ube ufuna ntona? Uyakhumbula mfowethu ufele uma wakho uwedwa ulungisela amalungiselelo omngcwabo. Uyakhumbula mfowethu ufuna ukuzibulala ngenxa yekweletu. Uyakhumbula mfowethu uthathe imali kamashonisa ngehla ngenyuka nawe ngoba ngithi umngani wami. Namhlanje ungenza kanje. Shobani, asambeni. Kuphi esikwenzayo kahle? Siyabalanda. Ngibhizi impeleni emagazini. Senze njani ngala bantu sibahlasele la. Yabona mna andimoyiki umthethwa. Kule ndawo ndikuyo mna ndindoda. Mna ndoluswa mna ndayalwa. Yaze uzoyithola indlela yokufunda umuntu man. Baba, ngathi kuyimpoqo manje ukuthi senze ngenye indlela. Lo muntu usesifaka umunwe esweni. Uyazi njengamanje angazi nokuthi ngenze inkinga nje ziyalandelana. Buka ngapha ngifelwe izibulo lami. Libulawa ngumfazi wami engimkhiphela inkomo ngamthela ngenyongo. Ngapha ngizothathela umcebo wami uNtshangase ebengazi ukuthi umngani wami. Kufanele ubheke ukuthi ungenze njani Nyambose ngoba lento seyingenhla manje. Uma ungabhekile lo mlisa uzokuqumba phansi. Kuyoba umlando ukuthi uNyambose wake wanemali. Khululeka. Ngawuvuna ngawubeka enyangweni. Kunemayini yegolide engizoyivula ngokushesha. Uzoyibona izogijima kanjani. Akuhle-ke lokho. Hayi. Kuzofanele ngihambe. Lo mfazi usengaze sole. Ngikuphelezele mhlonishwa. Hayi, khululeka Shobani. Ngizoyihambela mina. Wathi mvuli Baba uphume noSipho nentombazane bami. Intombazana? Yokuphi leyo ntombazana? Hayi mama ungathuki. Yenye amantombazane esisebenza nawo akuyona intombi. Manje nje isinelwane ichazwe yini? Yini ehlisayo lapho? Akuba sikubulala isikhwele sakwazi. Awu, uyamamela into nesikhwele nambosikhehla la. Sikwethu, nginesiqiniseko sokuthi le izwakala nasekhishini. Ubaba wayethokozela ukuthi ngesidlo sasidlo. Senza njani mfana wami? Awufuni. Kunjani? Kwenze njani uthi uzwa yini wezwa? Ukuthi nawe bhuti lezi insuku nje ubuye ebusuku phela mina ngiyasaba lani. Hayi so, bayigwalani ungasabi. Engavuka emathuna nje umgqubela yakho umuntu wakuthinta la. Ihaba bhuti. Hawu umgqubela nje la. Inendaba ezimnandi la. Za? Ngabe lento engicabangayo. Cabanga niyona. Hawu, umthetho uthi lethe CV. Ipasa sengumthuki. Hawu. Uthi inyambo singitshela ukuthi sase uyaqala emsebenzini. Angizange. Beats ngathi staff sasejozi ngishaya umlozi gcwala umphakathi uma ngihlaba lembuzi ngidala ingozi kuhleka utshata uma ngirephela ingozi Ungaze usuke ngidlala umuntu uzomphatha kanje. Awusombulani manyambosi. Nyambozi. Fika baba. Ihamba kahle. Hayi ngiyaxolisa mkami khona nje umhlangano othe ungibambezela kancane namhlanje. Hayi inkinga. Makoti usungasilethela ukudla ubaba nawe. Hey, usibaza abantu kamnandi lakho. Hey, uyaphela. Makoti. Hayi makoti masithethe ukudla. Ngiyacela ntombazane ukuthi nizoba nezwi nje nawe. Ngizwa. Woyisa ngididekile ngeke uthothe njengebhokisa lombango kuyiwindo ngena emnyango ngibiza umeselani amatrack amayana La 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 la. Ah, bhuti wami. Yabona wena. Hayi angiyazi inhlanhla. Unenhlanhla bhuti wami ngathi wazala umbethe. Ah. Kusuka umshibe qobo lakhe eze la ekhaya azokunikeza umsebenzi. Awu. Yayithi leli la lali. Ah, bhuti. Khuluma. Mina ngazi Mshibe ukuthi ubhekephi ngalosizo Yini? angisize ngalo. Angazi ufunani. Ah, suka wena bhuti lokhu worried worry. Wakutshela le ndoda yathi ayifuni lutho. Manje yini lokhu worrisha ngento engekho? Khululeka bhuti akafuni lutho lo muntu kuwena. Ah, bhuti. Wena tatwethu uyadlala. Semhlabeni la. Yazini. Nothing for mahala. Suka wena ngoba ngiyabona ukuthi ugcwele kakhulu iy'nkinga la. Hayi ngithathe lo mqombothi wakuphuze. Udake nje bhuti ukhohlwe ney'mpahla zakho ey'ningi kangaka. Hayi. Hayi ngizokuthathela. Hayi kwayika kwayika. Zikophe ezimayaka. Hawu uyakuthanda utshwala. Hawu tatwethu mani. Nazo-ke. Ngathi uyabona ukuthi ngomile. Ready. Ebhuti! Hey, ukuthi cosololo. Hayi ngiphuze phela ufuna ukungidaka. Ubona? Nazo-ke. Ehe, lo bhuti. Shaye khona. Uyabona? Uyabona dadewethu. Mina nawe sizozwana so. Sithi Mawusiletha sinamafutha kahle. Yebo bhuti. Phuza mfowethu phuza. Ehhe, hawu. Hawu singadla ey'tolo phela. Ehhe, sisachithwa abantu nazo. Kwehla la. Hayibo. Wenze njani uyapha kusena ngakwamuhle nje? Umsebenzi nje bhuti. Kusena njena. Hawu baba, usuku lwami lokuqala namhlanje emsebenzini, kumele ubhose nje ajabule ngami. Hayi ne drama. Hayi kusena ngami ngisazogeza. Ukwalana nje kodwa noma uphupha umsebenzi. Ngathi uyazi, akaze nje ukuthi qotho ubuthongo. Ubusuku bonke nje lokhu ngiyayiphupha nje ngisemsebenzini. Ogeze sambi, hayi. Nyambuzi. Kwenzakalani? Ndimande. Bambolonye zingabambili ezasokhaya kunina. Shongwe. Ngithi angibonge lapha mkami. Baba, ubongani sekungangani? Sithandwa sami, ungiphathele umuzi wami ngezandla ezifudumeleyo. Awu, angifise ukuba nomunye unkosikazi ngaphandle kwakho. Uyabona unkosikazi ohlakaniphileyo uyazakhela umuzi wakhe ngezakhe izandla, kodwa oyisiwula uyawubhidliza. Baba ngibulala ngomehluko ekuseni kuze. Ngiyabonga isithando sami. Yazi mntakwethu, ngicela ukukutshela ukuthi umuhle Mntimande. Mina ngicela ukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Uthandwa yimina bambolunye. Bhuti, hayi sengithelelile amanzi la. Ya, uthanda usulungisile ube kuhle. Ngicela ukuthi ungakhohlwa bhuti. Ungalokothi uphuze emsebenzini ukhumbule ukuthi lo msebenzi usuwuthole kanzima kabi. Hhayi, dadewethu, ngiyawuhlonipha umsebenzi. Ngeke ngilokothe nje wathinta ngokwebini. Ngiyakuthemba bhuti wami. Ngathi ngiyogeza izandla. Kulungile bhuti. Eyi, kwaze kwamnandi ukuya ekhaya. Kanjalo. Ngisele nami. Eyi. Sawubona Sifiso. Oh, sawubona mkhulu wami. Washeshe wavuka kangaka nkosi yami. Hey Sikhona, kufanele ngiphuthume e-office. Kunomsebenzi ofanele ngiwenze uzophusha. Hayi cha-ke ke mkhulu wami kuyabonakala ukuthi sewuyajwayela-ke ke sowuze sowungena ne-overtime. Ukuthi ngifuna ubone ukuthi ukufanele Sikhona. Soyatsakwa ke manje means. Awu kanjalo nje. Amen. Uyahlala. Ngcono uhambe. Hayi kulungile ngizohamba. Serious njalo means. Bekele kuloku sineka. Bye bye means. Basi. Uyabona nje ukuthi ungivuse impondo zangoma. Ayilungile. Kanti-ke wena-ke mntakwethu ngilapha njena ngifuna ungivulele ityala lomendo kwam kumthetho. Hawu. Umthetho waso uthi phesheya nje. Yho, andithi kaloku esi sirhetshe segorila sengisibo sibhizi sinqika-nqikana nam. Kwaphela ke ibona yonke loo nto leyo. Yabona manje ke usichithile manje ngonani. Hayi, kunjalo. Kwaye ke nale ntombazana le kuthiwa ngu-Eve isebenzela yena umthetho. Uyabona manje wona le manje. Mamelani. Angikwazi ke ngoku ngathi uyatatazela nje umuntu wami. Kwenze njani? U-Eva lo ngeke uzumenze lutho. Kuzomile silimehlo manje. Mshini, undixelela into yokubana wena ngoku wothuswa sesi sifebe kungathi ngumphambili wesishumane xana mhlawumbi sesibona irhele sithathwe ngukhulu intente ngaphambili. Hayi, hayi, hayi tanga, ayifani nawe ngoku le nto. Hayi, ngiyakuzwa mkhazi. Kodwa-ke sesibona ukuphuka kwethambo. Andisoke ndiyazi njalo ke mna ke ndoda. Ayibi sothuswa mfondini ziirherhe, rherhe ezo zingatshongo khona. Ya. Yebo Dingiswayo. Mntanami, insuku seyiphelile, sekuzofanele ukuthi ubeke phansi lezi ngubo ezimnyama. Yebo baba. Uyabona Mvuleni, njengoba uzoyibeka phansi nje lezi ngubo, kuzofanele ukuthi senze ngokusemthethweni manje ukuthi ungene umenzi. Inhlonipho lenkulu Nyamboza. Mina baba kangifuni ukungenwa ngumenzi. Mvuleni mntanami, ngicela wenzele mina. Lento siyenzela ukuvusa leli khaya. Wena uyinsika yalomndeni. Ngiyacela mntanami. Ngifisa ukuthi ngisho ngingasekho emhlabeni sengilele kobandayo. Ngazi ukuthi wena uzowuthwala lo mndeni uyise empumelelweni. Mntanami ngiyacela uvume umenzi akungene. Ngeke uzisole nakancane. Nami ngizokubeka emahlombe ami ukuthi ngiyamqeqesha lo mfana ukuthi akuphathe kanjani njengoba ngenza la kuBhekumuzi. Eqinisweni Nyamboza angadi baba ukuthi ngithini. Hayi, akukho okufanele ukusho. Wena nje vula inhliziyo yakho umenzi angene ahlale kuyona. Babe, ngabe ngakwendela litiya Nyamboza. Hayi, ungangenzela mntanami. Makoti, ngicela uzwele mina. Uma kungenzeka mntanami ungavumi ukuvusa lo muzi, iy'nyembezi zami zingaqathaka ubuthaphuthaphu ngane yami. Ngiyakuva Nyamboza. Asengikwendele litiya babe. Ngiyabonga mntanami. Menzi. Wenzani? Ah, Shobana. Wasufika ekuseni kangaka ndoda. Ikhehla la kimi Menzi, obvious ngifike ekuseni. Ah. Bekhona bengisabheka bheka nje lana. Wethu. Hamba kunendawo reception. Lalela Shobane. Bengisabheka okwamapheshana nje mfowethu lana ukuze ngibone ukuthi kuqhubekalani la enkampanini kababa. Menzi. Phuma la. Ah mfowethu. Wangathi uyalwa nje. Khona sengilwa nje Menzi, yini engayilwa nawe? Lalela. Ungalingi uzame ukugijimisa ukhozi ngezinja. Siyezwana? Ngiyakuzwa Shobane. Ngizophuma e-ofisini lakho elisenkampanini yasekhaya. Awu, ngiyabonga mntanami ngokudla okumnandi okuchaza igazi nomphefumulo. Ngidle kamnandi mfuleni. Dingiswayo. Sanibona makoti. Sawubona. Ngibanzi. Siyaphila Bambulu njenjani? Siyaphila. Awu baba, ungakayi emsebenzini? Awu, besayidika nje nami ke mina lezi ehamba phambili. Engisiphelele unangu umakoti wakwakho. Hawu, kodwa baba, ungaze ulove nje emsebenzini ngenxa yey'bili bocoza. Make, nawe ngingakwendela lakho litiye. Ngalijabulela sisi. Ngidimaze. Hey bakwethu, mina ngiphuthuma ngasemsebenzini ngaze ngibambezeleke. Usuzosebenza kahle ke baba, uhambe kahle. Hayi ngizonibona mangibuya. Dingiswayo. Khulunkosi, kuyaphileka ndoda endala. Hayi, ngingumqemane mina wenyambose. Ngingezwa kuwe mfoka baba ukuthi unjani. Hayi, sisambonga uJehova. Impela. Khulukuze into engifisa ukuyazi lana. Ngabe ubani le ntombazane esithe shi phakathi kwababa benoSipho? Usho uMangcobo u-Eve igama lakhe. Udume ngani lo Mangcobo? Hayi. Ngabe nginamanga uma ngathi ngikutshele ukuthi udume ngani kodwa nje enginesiqiniseko sakho ukuthi naye ungomunye wezisebenzi sikaNyambose la ekhaya. Ngomunye wezisebenzi. Yini Nyambose kukhona yini okusolayo? Hayi, akukho lutho Khulubusa. Ngiyabonga mfana omdala. Ungakhululeka nje ubuyele emsebenzini. Hayi. Ngiyabonga mnumzane. Ivinzo. Sengidlala ukuhlupheka senginyakatwa bukhuphe ngihlushwa amaphupho lamabi hello ngidlala ukuhlupheka sengilala ngingale angihlushwa indoda emfishane. Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.